Ayakhala amadoda ambayo. Akhala ngokugqilazwa inhlabathi yamathuna amadoda ambayo. Athi awasenaso isikhathi sokuphumula kodwa njalo ngempela sonto asemalibeni ayombela izidumbu. Ezinye zalezi izidumbu ziphume kabuhlungu zaphuma ngezikhali. Bathi ingcosana badlule ngokugula emhlabeni kodwa abaningi ababulewe. Uthi omunye ungibona nje sengihlezi ngisemathuneni njalo ngempela sonto sengize ngajwayela. Uthi sengikhaliswa ukuthi angazi ngizombela ubani ngoba wasekha amadoda ambayo. Sekusele laba abafika behlezi emotweni zikanokusho abagqoka amasudi laba balungiselwa amatafula okudla ekhaya uma sekubuye emalibeni kodwa bona baphakelwe egcineni kodwa ibona boqala abavukayo beyomba. Uthi angiyiphathi-ke labafana abancane abakhuluma isilungu ubusuku nemini abangazi nokuthi ngimbiwa kanjani. Ayakhala amadoda ambayo. Bathi impilo yabo isisemalibeni njalo ngempela sonto. Bathi bafike balile nabo kuJehova, bathi bacela lawule, bathi bacela intethelelo sekwanele nangezidumbu ezingaka nomhlaba wongcwaba usuyaphela. Bathi okubuhlungu lana kulele labo okuyiba abaletha isinkwa etafuleni ekhaya kodwa ngenxa kaSathane nezimfamona sifika siqede ngabo kuphele ngabo. Bathi abasakhaliso kumba kodwa sebekhala kuJehova bacela lawule babona befisa kwezimpukane kanti emhlabeni konakelephi. Uthi omunye ngibona abantu befa ngenxa yothando kanti onjani loluthando selibulalisa abantu. Uthi omunye ngithi ngigqiba kube ngathi ngizivalela nami phakathi egodini izinsuku zanamuhla ezokuchitheka kwegazi amanzi aphenduka igazi engabe sekuyizo lezi insuku ezashiwo zokugcina. Ayakhala amadoda ambayo. Akhala ngokugqilazwa inhlabathi yamathuna. Ulungile M the Christified poet imbongi yaseKhanishini ngisazobhala.